We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ingane kamyeni wami yabulala ingane yami kwaphela umshado. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Kwathi ngelinye ilanga ngizihambela nje etown, ngahlangana nomunye ubhuti sengiyogibela. Wangimisa ke lo bhuti wacela ukukhuluma nami. Angifuni ukuqamba amanga, ubhuti lo wangichama nje ngiqala ukumbona. Wathi ke lo bhuti ngoba ushaywa isikhathi ucela ngimuphe inamba yami ufisa ukuxoxa nami. Nangempela ke ngamnika. Ngathi nje ngingena eTaxini yabe ikhala ifoni. Kwakufona lo bhuti ke esho ukuthi inamba yakhe le ucela ngiyisave sizokhuluma kahle ntambama. Ngase ngiyijahe kabi leyo ntambama ukuthi ifike. Nangempela ke ebusuku lukhale ucingo nebala nguyena ke lo bhuti. Wazichaza lo bhuti washo ukuthi ungowasenquthu lana empangeni uze ngomsebenzi. Wayesecela ke uthando kumina. Wangitshela kahle ukuthi akafune mjolo yena, ubona umfazi lakini. Ngasho ngenhliziyo ukuthi iscam ngelesi phela abafana bazi kahle ukuthi siwuthanda kabi umshado. Wangibuza ke ukuthi nginayo na ingane. Ngathi cha, ngase ngimbuza ke ukuthi yena wathi naye cha akanayo. Ithemba lakhe selikumina ukuthi ngimuphe inkosana. Ngavele ngazihlekela mina. Wase ecela ke ukuthi sibonane ngelanga azo-ofa ngalo emsebenzini ukuze sizokhuluma kahle ngoba angeke siziqede zonke efonini. Kwandlula izinsuku nje ezimbalwa lwafika usuku lokuhlangana. Wangikhiphela kwenye nje i-restaurant engangiyithanda, vele ke yakhethwa yimina ngoba yena wathi akazihambi lezi ndawo akazazi. Saxoxa ke kabanzi, ubhuti wawathika wonke amabox. Saphuma kule restaurant sesithandana. Saqhubeka ke isikhathi sithandana no baby wami. Sengimvakashela nala kahlala khona. Kumnandi nje konke kuhamba kahle. Kwathi kuphela unyaka wesibili wayolobola ekhaya. Sashada umshado wesintu ngonyaka wesithathu. Mina ngishada nje angazi ukuthi umkhwenyana wami unengane nentombazane yangakubo. Ngoba amadoda awanalo iphutha, kodwa iphutha nje ukuba khona kwawo. Sathi masiqeda ukushada wathi yena sakafuna ukubuyela ekhaya kubo ngoba akunamuntu. Wayezalwa nabosisi bakhe ababili abadala kunaye. Nabo ke babezishadele banemizi yabo. Ngokubona ke ukuthi akekho umuntu ozongihlupha emzini nabazali kade baziphumulela. Ngavuma ke ukuthi singayohlala emzini. Ngishada nje vele sangikhulelwe ingane yethu yokuqala. uNkulunkulu wasibusisa ngengane yomfana. Kwakungathi uyahlanya umyeni wami indlela owayejabule ngayo ukuthi ngithole ingane yomfana. Esho khona ukuthi kwakuyisifiso sakhe ukuthi ingane yakhe yokuqala kube umfana. Hayi ke wangithanda kakhulu kunakuqala. Sinobhoyi nje sasingamaqanda angaphohloki kuye. Saqhubeka ke isikhathi konke kuhamba kahle siphila kamnandi nomndeni wami.
Kwaze kwafika isikhathi sokuthi uBoy ayoqala esikoleni. Injabulo eyayikubabakhe wayemhambisa esikoleni aphinde amlande nsuku zonke. Kwathi lapho uBoy sekahlakaniphile sekenza ugrade 4, ngelinye ilanga sihleli sibuka iTV. Wathi, yazi mama, esikoleni izingane zingibiza ngosibanibani, esho elinye igama. Kwavele kwaphendula ubaba wakhe kuqala wathi, usibanibani wakuphi loyo? Washintsha nje ebusweni. uBoy wathi cha baba, basuke bengidlalisa bethi ngifana nomunye umfana, igama lakhe lelo. Ngathi mina cha Boy, kuyenzeka vele abantu befane. Uyise kwaphela isikhashana wathi useyolala yena. Lapho mina anginake lutho, kanti kuseza okukhulu. uBoy ubedlala ibhola ezifela ngalo. Bekuthi njalo ntambama nangama weekend ehambe eyodlala nezinye izingane egroundini lasendaweni. Kwathi ngelinye ilanga thina sisetown, sabuya late vele endlini sekuqala ukuba mnyama. Samthola engakabuyi uBoy. Wathi uyise asivele simuhlangabeze okungcono. Nangempela ke sashona khona. Uma sifika egroundini sabathola sebaqedile ukudlala, shuthi bese bazihlaleleke. Niyazazi ke izingane zibuye zibe nokungezwa. Kusho uBoy wayibona imoto, weza ke ehamba nazo lezingane. La kuzo kunomfana nje osethe ukukhula kunabo, ulako 14 years. Wafike wagibela ke uBoy. Lo mfana waqonda ngale kuside lika driver. Ngamuzwa ethi, sanibona baba, bengisacela ungiphe imali. Ngangingayiboni kahle lengane ebusweni ngoba kwase kumunyama. Ngezwe nje le ndoda isipoka ngolaka ithi enganeni, abazali bakho abakufundisanga yini inhlonipho? Ukuthathaphi ukuthi uhambe ucela kubantu ongabazi imali? Kwavele kwasika kimi, ngathi hawu yingane lena, asikho isidingo sokuthi uyithethise kanjena. Ngavele ngadonsa u20 rand ngawuveza ngewindi lakhe, ngathi thatha hamba Boy uyothenga uswidi. Yabonga ingane yahamba. Lengane ngenkathi icela imali, laba abanye bebamile belalele beyihleka. Bethi sihlale sisho ukuthi unamanga ukuthi ubaba wakho lona. Zithi ingane, lo muntu okundlula ngisho endleleni ngemoto yakhe. Kanti umfana omncane iyamudla lento. Futhi nami angizange ngikuthathele ekhanda lento eyayishiwo yilezi ngane. Masisendleleni sibuyela ekhaya, ngimbuze ubaba ukuthi uyiphoxelani kodwa ingane ibe idlala nengane yethu. Wavele wabhoka ngolaka wathi kuBoy, wena ngike ngiphinde nje ngikufice uhleli naleli phara elingahloniphi, ngizokuyekisa kwabhola lelo. Ngabuza mina kuBoy ukuthi kanti ubani lo mfana? Wathi uyaphendula uBoy, uyise wamngena emlonyeni wathi ayiphele le ndaba, ukhathele kabi yena. Lento yafike yangidla endlini ukuthi kanti ngishade nendoda enjani. Ngicabanga nje indlela abenolaka ngayo ngento ebeyinganasidingo. Ubengakhuluma kahle nje nalengane asho ukuthi akanayo imali. Kanti ngiqala ukunaka nje kuseza okukhulu.
Kusho ukuthi lo mfana-ke wathi uma ebuyela ekhaya, wafike wabuza kumama wakhe ukuthi kanti ubaba wakhe wamenzani njengoba engamthandi. Wathi umama wakhe naye akazi ngoba bahlukana wayeka phansi ukumondla waphuma kubo. Naye-ke wabe esenqena ukumbopha ngoba unenhliziyo embi, wabona ukuthi uzombulala, ngcono aphume kuye azikhulisele ingane. Yathi ingane, "Ey mama, iyangihlula mina lempilo." Wathi umama, "Ungakhathazeki mfana wami, uzokhula. Angithi ngikhona mina, ngiwumama wakho, ngiyakuthanda." Kwasa-ke ngakusasa kwayiwa esikoleni. Makafika esikoleni abafana abangangaye basamuhleka ngokuthi unamanga ukuthi ngubaba wakhe loya. Wathi uma ebuya esikoleni wafika wakhipha izincwadi zakhe wabhala isikhathi nje eside waqeda. Umama wakhe wambona eseyophuma ngomnyango ephethe isikhaftini. Wambuza ukuthi hawu namuhla uphatha umphako yini egroundini? Wakhuluma ehamba ethi yebo sibuye silambe lapha. Konke lokhu-ke ngakuzwa ngomama wakhe. Kusho wathi efika nje egroundini wafica umfowabo nomunye bedlala. Wase ethi kumfowabo, "Ngikuphathele udrink." Ajabuleke umfowabo awuthathe awuphuze. Uma ithi le enye ingane, "Hawu, kanti mina awungishiyeli yini?" Anqabe lo mfana ukuthi amphuzise. Ithi iyazama ukumhlwitha isigubhu emlonyeni uvele uchitheke lo drink omncane obusele. Zifike-ke nezinye izingane egroundini. Mase kufanele baqale ukudlala, ivele iwe bhu phansi leyami ingane. Lokhu-ke sakutshelwa yilo mfana oncishwe udrinki. Thina safonelwa ucoach wabo, wathi asiphuthume egroundini. Nhlanhla leyo vele noyise ukhona endlini. Saphuthuma vele sashona khona. Uma sifika sathola ingane yethu izibhoqabhoqa phansi ikhala ngokusha ngaphakathi. Wayithatha-ke uyise wayifaka emotweni. Sezidangele zonke izingane manje. Ithe nje mayisuka imoto lo bhuti obadlalisayo naye ashone emotweni yakhe. Abuze kulaba ababili ukuthi abafuni ukuhamba uzobabuyisa. Ubabuza njengoba ubebabiza njenge-team 3 ngoba ubehlezi ebathola sebahleli boyi-3 egroundini. Lo ofike nalo drink wanqaba wathi yena akahambi. Kwahamba lo oncishwe udrink nabanyeke. Sahamba-ke safika esibhedlela. Udokta wathi ingane idle upoison. Sakhuza ibhadi ukuthi iwuthathephi. Kusho khona-ke ukuthi udokta akanayo impendulo ayishove e-ICU ingane. Ngangididekile ngekhala ngoba phela lengane iphume i-right ekhaya. Ngabe idleni noma iwuthole esikoleni. Lo bhuti obadlalisayo ababuzeke ukuthi egroundini ayikho yini into eniyidlile noma eniyiphuzile. Bethi laba banye cha asidlanga lutho thina. Bese ethi lo omunye uphuze udrink awuphathelwe ngusibanibani emubiza ngegama lasegroundini. Wathi mina angangiphuzisi uphathele yena yedwa. Ngavele ngambuza ukuthi uyakwazi yini kubo? Wathi umfana yebo.
Ngathi kungcono-ke asiyeni kubo. Siyothola kahle kuye ngoba mhlambe naye lo drink uthenge kubo my friend. Asambeni nje siyolahlela kungenzeka zikhona izimpendulo esingazithola. Athi-ke lo bhuti ngoba vele uyise akekho right, asingeneni emotweni yakhe sonke ngoba vele kufanele sibuye sizobheka uBoy. Hayi-ke ayikhuze ubhuti imoto ishone khona. Khumbula lengane imubize ngegama lasegroundini lomfana. So uyise kaBoy akazi ukuthi siyakhabo lengane yakhe akangayifuni. Wabona nje sesimile esangweni wabuza ukuthi kanti kuyiwaphi manje. Zathi ingane size khona la. Yikhona khabo sibanibani. Ngambona ehlahla amehlo uyise kaBoy. Kwase kumnyama sekuvaliwe kulomuzi. Hayi-ke sehla nalo bhuti salandelwa yilezi ngane uyise wasala emotweni. Safike sangqongqoza emnyango kwathuleka. Lapho sesithi sesiyongqongqoza kwenye indlu phela wawumkhulu lo muzi kunezinye izindlu ngaphandle. Sezwa nje umnyango uvuleka. Kwavula usisi omuhle nje oyisidudla ompofu ngokwebala. Wambona naye ukuthi uyathuka ukuthi kwenze njani. Bahlaselwa abantu sekuhlwile. Obhuti-ke vele njengocoach wezingane wayemazi lo sisi nguye owakhuluma. Wathi, "Ungathuki makasibanibani sifuna usibanibani. Sakwenzeke inkinga la. Kunengane esesibhedlela. Kutholakale ukuthi idle upoison. Manje asazi ukuthi iwudle kuphi kodwa ube naye. Manje sesiyalahlela nje ukuthi ngabe yena ayikho yini into akayikhumbulayo." Wayibeka-ke nje ngesisoka le ndaba lo bhuti. Wathi lo sisi mhlambe ngempela uyena ngoba ngaphambi kokuthi aye egroundini uye waya esitolo kanti futhi uhambe ephethe isikhaftini namhlanje. Kodwa lengane kunini ngiyikhuza ngokuthenga kubo my friend. Ngathi kungcono athenge ezitolo zalana. Umbona nje ukuthi uyathuka lo sisi. Abuzeke ukuthi manje nimshiye enjani yena uBoy. Ngiphendule mina ngithi kubi lapho izinyembezi ziyazehlela. Ethi phephisa sesi ngisayombiza. Angeneke endlini sikhashanyana aphume. Athi yazi akekho ekamelweni lakhe. Kodwa ngimgcine elungisa ngale kwamalume wakhe ngenkathi ebuya ebholeni. Athi ngiyombheka khona. Athatheke ukhiya usisi silandele nathi kancane. Ethi ufaka ukhiye emnyango ethi hawu yazi ayikhiyanga lengane lana. Wathi nje ekhanyisa ugesi sezwa ngesililo. Waphuthuma ubhuti eyongena khona. Mina vele sengizwe isililo sikasisi sengisaba nokusondela. Ngambona ephuma ephele amandla lo bhuti. Washo ukuthi ingane izilengisile. Kanti izingane sezigijime zayobiza uyise kaBoy. Nami sengiyakhala kwaphuma nabantu ezindlini bakhishwa yisililo. Yakhala kabuhlungu intombazane yathi, "Waze wangilahla Nkosi ngikukhonza kangaka." Nami ngapha ngiyazibuza ukuthi kodwa ngimenzeni uNkulunkulu eze ezongibonisa into ebuhlungu nakangaka. Uyise kaBoy wangena ezivale ngejakhethi.
Wathi nje esadidiza kwaqhamuka ubhuti kaLosisi umalume walengane ezibulele ngenxa yakhe. Wavele washo ngequpha kuyise kaBoyi. Ngaxakeka ukuthi kwenze njani manje. Incwadi yalengane yayithi, Mama, ngiyaxolisa ukuthatha impilo yami nekasibanibani, esho uBoyi wami. Kodwa bengingeke ngisakwazi ukuphila kanjena. Njalo bayangihleka abangani bami ukuthi ubaba akangifuni mina, uthanda usibanibani. Ubaba ubengindlula endleleni ngisho kunetha imvula. Makushisa engishaya ngezintuli elayishe ingane yakhe ayithandayo. Mihla namalanga eyiletha esikoleni. Yikho-ke ngithe angiziphumuze bese ubaba ngimphuca lokhu okuyigugu kuye. Ngavele ngamemeza ngikhala ngathi no, umyeni wami unengane eyodwa, ngisho uBoyi wami. Bese kugcwele vele kulomuzi abantu sebekhuluma ukuthi sibanibani waze wazibulala izingane ngalokukhohlakala kwakho, besho kumyeni wami. Lapho yena uguqe ngamadolo uyaxolisa kumina nakumama wengane yakhe. Kwathi kusenjalo kwangena ucingo lwasesibhedlela. Kwathiwa ingane yami nayo ayisekho emhlabeni. Ngabona kuba mnyama kakhulu kwangathi yiphupho elibi yonke lento eyenzakalayo. Yakhala indoda yathi beyibona sengathi angeke ngiyiqome uma engitshela ukuthi inengane. Yingakho yakhetha ukuyifihla kanjalo. Wasukuma lapho wagumula isikipa wasilahla phansi, washo ngejubane. Bathi abantu akayekwe uyazihlanyisa. Kwaba ukuhamba kwakhe angiphindanga ngambona empilweni yami. Kwafaneleke ukuthi ngibhekane nokufihlwa kwalezi ngane zombili ngoba umama kamfana wayezidonsela kanzima, ubezipatanisela ekhulisa ingane yedwa. Bafihlwa-ke abafana uyise engabonwa. Kwathi emva komngcwabo saduduzana nomama kamfana sathi asizame ukuphola, lokwenzekile akusilo iphutha lethu. Sathandana noSathane wendoda ekwazi ukulahla igazi layo. Ngamutshela-ke ukuthi nami sengizohamba ngiyoqala impilo yami kabusha endaweni ekude ukuze ngiphole. Empeleni nje ubuhlungu bokulahlekelelwa yingane abupholi, ukuthi uyafunda ukuphila nabo. Umyeni wami-ke ngagcina ngizwa kuthiwa sekawuhlanya udla emgqomeni. Bazali, yekani ukufihla izingane. Angifuni ukuthi ngithi amadoda kuphela ngoba kukhona nabantu besifazane abazifihlayo izingane. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.